Ya. Wakhophoza manje. Hawu. Uthi abantu ngizophika. Kodwa nawe nje u. Hawu umuhle yazi. Sesingabonga wena phela ngalokho. Kubuza uyasola yini bese? Ngisola ngokuthi nje asiyenzanga lento kudala. Hawu buka. Shaya amahlaya ngiserious. Phela. Awuyisola. Ngiqinisile. Ubusuku ebesibe nabo ngeke ngithokoze ngakukhohlwa empilweni yami yonke. Ngivuke nje namhlanje ngumuntu wesifazane ophelele. Ngumuntu omusha. Uyacasula. Ngakho ngithi ngithanda. Yazi first minute ngiphinde ngibona. Isikhathi ushaya isimoto baba. Kwakuyiphutha lakho phela lelo. Kodwa ngisayibona impilo yami ngekho. Hayibo Lungelo sasa. Uyaphuphuza yini? Uhambe mbethe. Uhambe ubona abangani bakho. Ungibuya nento mina. Kanjani ngibe ngikulethele into emnandi la kini? Wakithi. Ngazi kahle uma ula kumabhingo. Khona into engakuhlalanga kahle emoyeni. Khuluma nami wakithi yini? Mina nginsolo la ukuthi uzama ungiqambela amanga. Ukuthi usasigadile isimo salo mfana. Ngakucabanga ukuzibambela wena. Yazi zethu into ekufanele ukhumbule ukuthi izinto sezishintshile. Sesiganga omunye umhlathi. Usanele loyo usehlala la phasi kophahla lontanzi. Kanti futhi uthembisile ukuthi ufuna ukuba umkhonyana kusawa. Kodwa akakwenzi lokho. Into ayenza kangcono inakekela usidonsa ngekhala nje sishonise ngala sishonise ngala senze into efuna uyena. Siphendula abanomzana abantalente yokuqala kokugcina. Ngeke ngikwazi ukuyivuma leyo nto Mduduzi. Soze futhi ngayivuma nangelinye ilanga. Ngiyakuzwa kithi kanti iqiniso futhi lelo. Mina nje into efika engqondweni ukuthi asithi umbulali sibhamba bulu kancane ithi ukubuya ingqondo yakhe. Ungazi kahle ukuthi angiselilo hlobo likababa. Oluvele libhamba iy'ngane nje esithubeni. Kadeleka kabi. Esami isigwebo sempilo yonke. Angazi noma ngikuzwa kahle Zitha. Ufuna usanele umse umseko lamathonga. Sebebaningi kakhulu abantu befa. Befele ubala. Lokho kwenziwa usanele kukhulu kakhulu. Kungaphezu kwamandla ami.